Ngiyanibingelela nonke emakhaya. Ngiyathemba ukuthi konke kuhamba kahle. Njengoba ke ngilapha njengomelaphi wendabuko, obuye aphinde abizwe ngokuthi uyi-traditional healer. Konje umelaphi yini? Singaqala lapho sithi uchaza ukuthi umelaphi umuntu owelaphayo. It's someone who heals. Kusho ukuthi umuntu owenza isimo sibe ngcono. Umuntu oletha ubungcono noma umuntu ophilisayo. Kodwa ke kuyaye kwenzeka ukuthi esikhathini samanje uthola ukuthi wonke umuntu osebenzisa imithi ubizwa ngomelaphi wendabuko. Iyona ke i-topic noma ngithi isihloko engizothanda ukuthi namhlanje sikhulume ngaso ukuthi makukhulunywa ngomelaphi wendabuko kukhulunywa ngani. Ngokwami ukuqonda ke babukela emakhaya, uma sikhuluma ngomelaphi wendabuko sikhuluma ngomuntu olaphayo esebenzisa amakhambi nemithi yesintu. Kodwa ke akusiye wonke umuntu owelaphayo ongumelaphi. Akusiye wonke umuntu obizwa ngomelaphi wendabuko olaphayo. Njengokuthi nje ngizokwenza isibonelo, mayothwala enyangeni awuyile kumelaphi wendabuko. Umuntu othwalisayo akusiyo umelaphi lowo. Futhi akasebenzeli amadlozi lowo muntu, usebenzisa izinto zakhe zobumnyama. Manje ke ngiye ngiphatheke kabi ngoba igama lobungoma negama labelaphi linako ukuthi lizithole lihuduleka phansi nje ikhatheni ngani ngoba phela wonke umuntu nje osebenzisa imithi uyabizwa ngesangoma. Umuntu nomthakathi uyabizwa ngesangoma, abizwe ngenyanga, abizwe ngomelaphi, okungelona ke iqiniso. Okay, so nakho futhi engithanda ukuthi ngikudalule noma ngiqhakambise. Mangabe uzoya enyangeni, kuyenzeka futhi uthi uya enyangeni uthole ngempela ukuthi umuntu uyakubonela, ubona into eyiyo, futhi ukhuluma ngezinto ozaziyo ukuthi zenzakala. Ngicela ukuthi ke ngixwayise, akubona bonke abantu abangabelaphi abalaphayo nabayinyanga abenza okuyikona. Mangakutshela ukuthi ungahamba uye enyangeni uyotshelwa ngomzali wakho, utshelwe ngomkhwenyana wakho, utshelwe ngomfazi wakho, utshelwe ngesihlobo sakho ukuthi asilungile sikwenza izinto ezimbi, ugcine nawe usukholwa ngempela ukuthi kunjalo. Bekunike nobufakazi futhi bokuthi iyenzeka ngempela leyo nto, ingekho leyo nto, bese kugcina kwenzakalani? Kubulalana izwe. Kugcina kwenza kanjani? Kuxatshwana. Kugcina kwenza kanjani emndenini? Kuba yisibhicongo, kungekho ukuzwana. Ngani? Ngoba uyahamba uyohlola noma uyobona kanti uyohlangana nomuntu osebenzela ubumnyama. Yebo, uzokutshela ukuthi u-anti wangakini uyayenza lento futhi umpofu ngokwebala, unamabele amakhulu. Ngoba uzombona futhi naloyo anti. Yebo, futhi uzokutshela ukuthi lo anti ujwayele ukugqoka iphinifa elibovu, ilona kujwayele ukuliphinda kakhulu lelo phinifa. Nawe futhi uzombona loyo anti. Kanti ayikho yonke leyo nto. Azikho lezi zinto ezishiwoyo, akekho umuntu okwenza okubi. Kwenzeka kanjani lokho? Khona izinto zobumnyama nabantu abasebenzisa izinto zobumnyama nabantu abasebenzela izinto zobumnyama. Isalamusi akuzona izinto zokwelapha. Izinto lezi zemlingo, izilwane, amagundwane, igubhu, akuzona lezo zinto izinto zokwelapha. Mawuhambile wayelandela lezo zinto uright, kodwa ungabe usuthi uthathe enyangeni, uthathe kubelaphi, ngoba akuzona izinto zokwelapha lezo, awuyithathanga futhi kubantu abelaphayo. Usithathele nje kubantu abagangile.
Ubunyanga into ophiwa yona. Ubungoma into ophiwa yona. Uphiwa ubani? Uphiwa amadlozi akho. Usuke ukhethiwe futhi. Ukhethiwe amadlozi akho akuthemba ngalesi sipho. Iwona aziyo ukuthi akhethe ngaliphi. Noma imaphi ama-qualities abawabone kuwena baze bakukhethela leli joka leli. Ngakho-ke mase bekhethile ukuthi uyokwelapha waphiwa leso sipho. Lesi sipho esokuthi welaphe abantu. Akusona isipho sokubulala, akusona isipho sokuxabanisa. Isipho sokuthi abantu basizakale. Abagulayo, abahluphekile, abadingile fanele bekwazi ukuthi bethole usizo ezinyangeni nakubantu abelaphayo okungabalaphi bendabuko. Masuphiwe-ke lesi sipho, babe sebegayida-ke abantu abadala ney'ngelosi zakho. Ngoba phela lezi zinto ziyahambisana noNkulunkulu, ziyahambisana futhi ney'ngelosi ziyabakhona. Kuya ngokuthi wena uphiwe isipho esikanjani. Usengasho komunye-ke izinto zosathanism asho ini mhlampe naye ukususela kwi-experience yakhe ngesimphikise kakhulu. Nami ngizokhuluma into engiyi-understandayo nengiyiqondayo ngokwazi kwami noma ngokolwazi lwami yilokho engikwaziyo. Masuphiwe-ke lesi sipho, ubeke sewusebenzisa ngendlela-ke okumele usisebenzise ngayo. Ngoba akusona esakho, akusona futhi sokuthi usigodle. Kumele usisebenzise ngendlela okumele usisebenzise ngayo. Kwenzakalani-ke masuphiwe lesi sipho? Uyasisebenzisa-ke ngaleyo ndlela-ke owabelwe yona. Manje-ke njengoba sazi ukuthi kunama-force obumnyama ahijacka yonke into. Ama-gifts bayawa-hijacka. Ingakho kunomuntu ongazama ukuthenga isipho sakho noma ongazama ukuthwebula isipho sakho. Agcine esebenza ngaso. Kodwa futhi uzobe engabusenzi izinto ezikahle. Uzobe engasenzi izinto eziyizo. Uzobe engasenzi izinto lezi obudalelwe ukuthi uzenze njengoba bewukhethiwe waphiwa lesi